Siqale khona ukuthi linye ibandla awamaningi. Siqale ku-Efesu chapter 4 ukuthi linye ibandla. Sifunde uverse number 4 ukuthi munye umzimba. Angithi siyakhumbula. Munye umzimba, yini munye umoya, munye umbhaphathiso, yinye inkosi, munye uNkulunkulu, yinye inkolo. Niyakhumbula ngithi sachaza ukuthi makuthiwa yinye inkolo akushiwo i-religion, kushiwo i-faith. There is one faith. Alibonge igama lenkosi. Ukhulunywa ngokholo. Alibonge igama likaJesu. So siqale lapho ukubukisana ukuthi sizokhuluma ngebandla. Leli bandla sikhuluma ngalo linye. Sasa sithi kodwa linye linjalo licategorize ngendlela embili. Licategorize ngebandla lomhlaba wonke. Sasebenzisa amagama universal, global, worldwide, Catholic. Niyakhumbula ngithi uCatholic singawuchazi ngokomsonto kwamaroma, kodwa sicabanga igama elithi Catholic lisho umhlaba wonke. Alibonge igama lenkosi. Sasa sifinyelela la sithi khona yes kunebandla kodwa kukhona amahlelo. Saqala ngamahlelo esibhalelwe wona eBhayibhelini, iJudaism, abaFarisi, abaSadusi, ama-sects kubizwa kanjalo. Ihlelo lamaJuda. Kulelo hlelo lamaJuda ukhona ukuthiwa abaFarisi, ukhona ukuthiwa abaSadusi, amahlelo wonke lawo. Sasa siya la sithi khona akhona ke amahlelo angabizwa ngama-sects kodwa abizwa ngama-denomination. Sawachaza nikhona bazalwane ukuthi abo AFM, abo Assemblies of God, abo bani, those are denominations. Sasa phinde sithi konke kuthiwa ama-movements. Konke kuthiwa i-Pentecostalism, konke kuthiwa ama-charismatics. Ama-Pentecostal, those are movements. Ama-charismatics, those are movements. Nikhona bazalwane. Sasa sithi khona lawa ke amasha ama-movements. La uthola ukuthi kunomzalwane okhonza e-high place kodwa uney'nkonzo azenza eceleni negama elithile alisebenzisayo. Kwesinye isikhathi siyalisebenzela ibandla, kwesinye isikhathi uma ukuthi umuntu orebellious ebandleni asilisebenzeli ibandla, sisebenzela yena. So those are movements again. Alibonge igama lenkosi. Ngizama ukusamala izinto eyizolo kulabantu engekho. Sasisiya ke manje ekubukeni ibandla lesesithinta uMatthew chapter 16. Ukuthi uJesu manje ubuza umbuzo ukuthi indodana yomuntu abantu bathi ngubani? Okay, baphendula kalula. uJohane uMbhaphatisi, uEliya, uJeremiya noma omunye wabaprofeti. uJesu akazange be-excited athi phezu kwalentwana ngizonakha ibandla. Wathi mina asibayeke abantu ngaphandle bathi nina ninasiphi isambulo ngindodana yomuntu. Waphendula uPetru, uSimoni kaJona, wathi wena uKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Sekufanele sichaze izolo ukuthi uKristu usho ukuthini. Sachaza ukuthi uKristu amagama alula esilungu kuthiwa Messiah, the anointed one. Okay, sathi isi Greek Christos, uKristu lo. Sathi isiHebrew Meshiach. Sasisithi leli gama elithi anointed one ogcotshiweyo igama elifanele unpack ngoba uLuke chapter 1 from verse 35 kuya ku-37 usivezela ukuthi uJesu njengoba ezalwa ezoba indodana kaNkulunkulu uzohlala esihlalweni sikaDavide. Kusho ukuthi fanele si-unpack u-anointed one. U-anointed one usho an anointed king to rule. An anointed king to rule. An anointed king to rule. U-anointed one unpackwa kanjani? Inkosi egcotshelwe ukubusa. Uma sebembize inkosi egcotshelwe ukubusa kusethi Simon kaJona awukwendulelwanga lokhu inyama negazi kepha uBaba osezulwini. Nami-ke ngithi kuwe wena uPetru phezu kwaleli dwala ngizonakha ibandla lami namasango eHades
awayini kahlulu. Kwamele sichaze manje ukuthi leli gama elithi ibandla akulona igama elisondayo. Kwamele sichaze lokho bonke igama lenkosi. Ukuthi leli gama lingaqala ukuphuma emlonyeni kaJesu Kristu. Kodwa abantu bokuqala umlomo wabo owaphatha igama elithi ibandla amaGreek ngesikhathi sika-Alexander the Great njengombusi wamaGreek. Amen. Sathi Paul leli gama kahle kahle lisho ukuthi sasesiqala ngalama gama ajwayelekile, the called out group. Siyakhumbula manje ababiziwe babizwa phakathi kwabantu bahluswe bayofundiswa inhliziyo yenkosi, bayohlala nenkosi, bafunda izimiso zayo, bafunda ingqondo yayo, bafunda intando yayo, bafunda izinhloso zayo, bafunda injongo yayo. Uma sebecaptureisha konke lokho, inkosi yabethemba ukuthi bazoyirepresenta emphakathini wayo, ibuse ngabo umphakathi. Ngisengijimisela nje lapha lebekho. Amen basalwana. Sasisithi ke uma kuthiwa neyibandla akushiwo nje abantu abayele enkonzweni every Sunday, every Tuesday, every Wednesday. But kushiwo abantu who have tapped and captured the heart of a king. And bonke igama lenkosi. Sase safinyelela la sithi khona Matthew 7:21-22-23. Akusikho phela bonke who confesses Jesus as Lord. Asikho bonke abashoyo kuye ukuthi Nkosi, Nkosi abazongena embusweni wezulu. Kuphela abenza intando kaNkulunkulu sezulwini. Sase sithi ngendlela ecritical ngayo le abantu abaconfess ukuthi uJesu uyinkosi abantu abasindisiwe. Angithi kunjalo bazalwane. Yeah, the confession that Jesus is Lord comes from us. Now, sase sithi kusho abantu basindisiwe. Kodwa sixaba ukuthi uthi abaningi bayofika kimkhomhla uphela. Bathi asenza ngani imisebenzi yamandla kaMama. Somsishisa savula mhlebe ukuthi sa prophetha zonke izinto zenzeka. Athi ngiyosukuma kuba faka sabithi dedani kimi benzi bonke akunazabo. Kodwa siyabonga abantu besindisiwe. So akusikho bonke abantu aba-under i-umbrella yensindiso aba-qualifya ukuba yibandla. Sathi ibandla njengoba sithi khona lelo umhlaba wonke li-invisible lelo lasiwa umnikazi walo. Saphutha incwadi ka-2 Timothy chapter number 2 verse number 18-19-20. Noma sigcine lapha ku-18-19 kodwa no-20 uyangena silalele. Kuthiwa isicelo sikaNkulunkulu semisiqinile lolutolo ukuthi inkosi iyabaza abagabayo. Thina kuma-local churches zethu ebandleni lendawo sazi abazaba labakhonza kuma-local churches zethu. Kodwa uKristu from different local churches wazabaphela ebandleni lakhe. Sathina siyaxhumana ebandleni masisela mhlophe. My faith mission mhlophe. Ongafuni ukuthi bamhlophe ngempela. Kanti thina nje sithethe abantu mhlophe. Kodwa bona akusikho bonke abaphila impilo yobumhlophe. Amen. Sisambisana. Mawuqedela kuthiwa bonke abanjani? Bonke abanjani? Abadedayo kukho konke ukungalungi bona abaqualifyayo. Kuthiwa lapha ku-verse 20 endlini yenzaba kodwa izitsha zesiliva negolide kuphela. Khona zekumba, zikhona ezokhulu, zikhona ezithabathaba, zikhona ezihloniphekile. Kepha isitsha esizihlanza sona siyathembeka kumningi ukuthi asisebenzele yonke imisebenzi emihle. Amen. Nikona bazalwane sasithi ibandla abantu bomqondo kaKristu. Umqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Abantu abenza intando kaNkulunkulu, abantu abadeda konke ukungalungi, abantu abangancikeli kwi-self-righteousness, abancike kwi-gift of righteousness, which is the righteousness of God through Jesus Christ. Bazalwane sisakhona. Asengichaza ukuthi manje mayithi
Petros. Lisho itshe, hayi idwala. Lisho itshe, not idwala. Ase ngikhutha u1 Peter chapter number 2 verse 4 sondelana kuyo nakhiwe njengamatshe aphileyo. Nibe yindlu yomoya. Amen. Ase ngithi kodwa mayesethi phezu kwaleli dwala ngachaza ukuthi usho i-confession kaPeter beyitheni i-confession beyitheni wena unguKristu indodana kaNkulunkulu phila. Chuthi phezu kukaKristu. So leli dwala sekuhlukile manje kunoPetro ngoba lona uma sibiza ngokolimi lwakho lesiGreki iPetra. Idwala iPetra. Amen. Nikhona bazalwane? Uyabona nje intaba lezana ngempela napho uma ngquzo wena intaba idwala. Intaba idwala. Ma uzokwakha umgaqo uzodatshuliswa entabeni funeka bafake explosives baqhumisa idwala. Esikhathi liqhuma uphuma amatshe akade eyingxenye yedwala. Usho ukuthi kulandwa lamatshe ayithi abuyiselwe edwaleni. Bese siba i-part of the rock. Amen. Awubazalwane nje senilandile nani kade ngekho ngifaka. Akho igama lenkosi. Now sase sifinele masithi khona ke sibone ukuthi ngempela ibandla lisekelwe edwaleni elikuKristu. Safunda noma sakhotha ku1 Corinthians chapter number 3 verse number 9 and 10 njengenyanga ehlakaniphile ukuhambela isisekelo. Yilo nalo wakhanga qaphela ukuthi wakha kanjani ngoba akekho ongabheke esinye ngaphandle kwalesivele sesibekiweyo esiNguKristu. Sayani 1 chapter 2 verse 20 nakhiwe phezu kwesekelo sabapostoli nabaprofeti uJesu Kristu eyitshela inkulumo. Sachaza ukuthi i-chief cornerstone indlela endala yokwakha i-foundation yayibambelela entweni ekuthiwa igumbi, igumbi. Kunetshela libekwe khona nekuyilona elibamba indlu ukuthi inganyakazi noma kufika ama-storms kanjalo. So Jesus is that kind. A chief cornerstone. Alibonge igama lenkosi. Sasisichaza ukuthi kodwa le ncwadi 240 mayichaza ngoba ithi sakhiwe phezu kwesekelo sabapostoli. Sabapostoli kanjani? Esabapostoli ngokuthi laba apostoli bokuqala bawu12 waqala ngabo. Number 2 ibona babekisela uqala bengakabi khona bonke abanye abantu. So sathi they are part of the foundation. Sakhotha uRevelation chapter 21. Niyakhumbula bazalwane ukuthi umusi mawehla wabonakala ukuthi kuma foundations akubhala amagama awu12 abapostoli. Praise the Lord. Sasibulala semani akasithi thuthu sathi ibandla uma sesihlele ngoba sesibonile ukuthi into yaqhamuka ko-Alexander the Great wathi mayikhethula umbuso wamaMede namaPeresi wayesethatha abanye phakathi kwawo umbuso wamaMede namaPeresi ngoba sebengaphansi kwerule yakhe. Wayesethatha abanye wabaletha kwi-royal chamber, kwi-empire's chamber la befunde khona inhliziyo yakhe wabusa ngabo. Sasesithi kahle kahle ibandla isigungu, inkosi noma umbusi abusa ngaso. Sanibona mfundisi nami. Isigungu senkosi. Athi siyisusa manje siyiphumisa manje ukuthi ucabanga umqondo wesonto nje. Isigungu, it is the king's council. Hallelujah. As such, Jesus is the king of the kingdom. Tina we are his council. So akuyona into yabantu nje abayele enkonzweni bayogida nje. Abantu who have the mind of Christ, who are executing the mandate of Christ. The agenda is the same. We are continuing with the agenda of Christ through the Holy Spirit. Thula mabena. Sasesithi ibandla umbuso kaJesu emhlabeni. Ibandla bona basothi umbuso, it is a visible kingdom of Christ on earth. Hallelujah. Hallelujah.
ngumsebenzisa manje elabela siqhubeke nosuku. Asiqhubeke nosuku. Sanibonani bazalwane. So now how do you become the member in the church? How do you become the ambassador in the kingdom? Now iBhayibheli lisitshela ukuthi inkosi uJesu yathi masibenzile abapostoli. Ibafundisa through observation and instruction. Yabe sebathuma. Matthew 28:18-19-20 Biwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ke hambani nenze isizwe sonke abafundi. Nibabhaphathise egameni likaYise lendodana, akusho ukuthi emagameni. Egameni likaYise lendodana, akusho ukuthi emagameni. Egameni likaYise lendodana likaMoya, akusho ukuthi emagameni. Ngizama njalo umuntu ezwe ukuthi egameni likaYise nibabhaphathise egameni likaYise siyalezwa kusobisenzo. Siyalezwa kusobisenzo bangabhaphathiswa lapho bakusayalezwa ukuthi bayokwenzani kulabo abashumayisa ngabe khona into eshumayela. Baphathise egameni likaYise lendodana nelikaMoya. Bese nibafundisa ukugcina konke. Umbhaphathiso uhlukene igaba zingaba u7 kodwa ke ngizosheza ibala. Khona umbhaphathiso wamanzi, khona umbhaphathiso kaJohane uphenduka, khona umbhaphathiso wamanzi kuthina owumfuziselo wokufa nokuvuka kwenkosi yethu uKristu Jesu. We are identified with him when we are baptized. Tina as the new creation, we are identified with him when we are baptized. Nikhona bazalwane. Bese kukhona umbhaphathiso kaMoya la uthola empowerment yomoya khona nokuthola amandla amasha okufakaza, okushumayela, ukuthandaza, ukuphila impilo. Ngibonge igama lenkosi. Bese kukhona umbhaphathiso kuyisihlupheko. Nikhona bazalwane. Uthi nginombhaphathiso engimelwe ukubhaphathiswa ngawo uJesu. Ukhuluma ngenhlupheko ezomehlela esibabani. Bese kukhona umbhaphathiso womlilo. La kuthiwa khona ozemva kwami uzembhaphathisa ngamanzi bese kuthiwa nangomlilo. Bese kuyachazwa lo mlilo lo. Nikhona bazalwane. Uyohlukanisa amakhoba abethi namabele. Bese kuthatha amakhoba ofake emlilweni. That is eternal judgment. Umbhaphathiso womlilo akusiyo the fire of the Holy Ghost lapha ngokwe context yale verse. It's not the fire of the Holy Ghost, but it is the eternal judgment, the fire which is the eternal judgment. Umbhaphathiso ngokwahlukahlukana abantu. Ngibona ukuthi nabani? Yeah. But ubalekisiya lezo ukuthi nibabhaphathise egameni likaYise lendodana kaMoya bese nibafundise ukugcina konke. Usho ophendukayo kumele afundise. Ophendukayo kumele afundise. Chapter 16 angicela ukuthi ngiphathe into zokubhala bazalwane. Ngoba akekho nje phakathi kwenu ongangilalela ngikhuluma amavesi ngathi ukukhumbula wonke. Mark chapter number 16 verse number 4. Mayisembizile amethembe ngempilo zabantu abangakhona bese nithuma kubona. Amthembe ngempilo zabantu abangakhona. Amthembe ngabantu abadlutshwana. Amthembe ngabantu abathakathana. Amthembe ngabantu abathuka inhlamba bakuthunqa ngaze liviki lonke. Abathembe kodwa nabantu ngabantu abahlwengulayo. Abathembe ngeyinkabe ezibulalayo. Abathembe kodwa uNkulunkulu ukuthi ngizobayisa laba bantu bayo transforma izimpilo zabo, bayoguqula izimpilo zabo, babenze babe abantu abalungileyo. Uyabathuma abantu. Mabefika beshumayela kumkhono ohlabekayo. Izenzo chapter number 2 verse number 37. Wathi esashumayela uPetro amadoda ambiza, madoda bazalwane senze njani ababehlabekile enhlizweni yabo. Behlatshwa izwi lentshumayelo. Bahlabeke enhlizweni yabo babuza kuPetro bathi madoda bazalwane senze njani verse 38, 39 and 40. iBhayibheli lithi uPetro waphendula wathi phendukani. Nibabhadiswe ukuthethelwa kwezono nampeliswe isithembiso sikaMongcwele kumele sisithembiso yesethu yesenu esabantwana bethu nabo bonke inkosi uJesu yawabiza verse number 40. Sisindiseni nini
thina kulesi sizukulwane esiphambeneyo kangaka. Na uma ke sewushungayiziwe wasindiswa kanjani? Angithi bazalwane, sewushungayiziwe wasindiswa. Yini le manje kufanele yenzeke kanti uma ushunayeza ukholwa usindiswa? Uchapter number 10 verse number 8, 9, 10 wamaRoma, Roma chapter 10 verse number 8, 9, 10. Kepha kuthini na izwi liseduze nawe emlonyeni wakhe enhliziyweni yakho ukuthi izwi lokukholwa silishumayelayo. Verse 9. Umuntu uvuma ngomlomo akholwe ngenhliziyo ukubalelwa kuyena ukulunga. Verse 10. Umuntu uvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, akholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu wabafileyo. Umuntu lo muntu uyasindiswa. Kanjalo nje you must confess the lordship of Christ over your life. You must believe that akuyona inganekwane ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu wabafileyo. Akuyona intsumtsumane, ayakhiwanga leyona. It's not a fabricated story. Kodwa into ephilayo ngempela uNkulunkulu wamvusa uJesu wabafileyo. Ungakholwa amaRoma anikeza amasosha imali wabribe ukuthi ahambise imessage wrong ukuthi uJesu untshontshiwe. Amen. Okay. Osemsindisiwe kusindiswa kunamsebenzi wakho, usindiswa ngumusa. Akunamsebenzi wakho, kuumusa ukusindiswa. Akufanele uyeke izono before usindiswe. Usindiswa ukuze uthole amandla okuyeka izono. Amandla okuyeka izono aweke emakheleni akho. AkuKristu omngenisayo. Akumoya ongcwele othunywe kuwe. Akekho umuntu othi enenkinga ene-constipation enenyongo enjani atshela inyongo ukuthi lalela phuma ngoba selifuna ukufaka umuntu wenyongo. Ngiyasaba ukukholwa ngoba ngizona, ngiyasaba ukukholwa ngoba ngibona ngathi ngiyiphile impilo enjalo. Cha, uza unjalo, ungavathavatha, unganiki isono siphezu kwakho. Uma uza uyakuhlangabeza lithi iBhayibheli akamlahleli ngancane oza kuye. Bese lithi ufika athatha izono zakho ahlehle nazo umnyuvane azilahlele elwandle lokukhohlwa. Noma bangakhumbula abantu abaduphila nabo kodwa yena akakhumbuli isono zakho. But masawusindisiwe-ke Izenzo chapter 2 verse number 41 ithi kwanezelwa abasindiswayo ebandleni. Awusindiswa bese ufana nechwane lenyoka. Uthi mawusindisa inkosi bese ilinezela ebandleni. Mawufunda chapter 92 mangaphazama uverse 12 uthi batshaliwe endlini kaNkulunkulu bamile emagcekeni akhe. You must be planted into the house of God. Sesifundile nje izolo ku2 Timothy chapter number 3. Ku1 Timothy chapter number 3 verse number 15 sifundile izolo. Sathi uma ngilibala Timothy umthetho wami bengithi ngizosheshe kufike kuwena. Kodwa uma ngilibala sengenza nje wazi ufundisa abazalwane ukuthi kuhanjwa kanjani endlini kaNkulunkulu elibandla. Kuhanjwa kanjani endlini kaNkulunkulu elibandla likaNkulunkulu insika nesebelo seqiniso. Nikhona bazalwane, there is a protocol yokuphila ebandleni likaKristu. Awenzi umathanda, awuyiphileli noma kanjani. Your pastor must teach you the protocols of the church. Amen. Nimzwile bazalwane bami. Now, uma ke sowusindisiwe unezelwa ebandleni, you must belong into the local church. uJesu wazi ukuthi kulabo abaku-local church bangakanani ababheka ebandleni lakhe. Uyena wazi, thina sazi labo abaphambi kwethu. Praise the Lord. Now, ibandla lebazalwane uma sowungena kulona i-membership yakho ithi ushunyayeziwe. Wayikholwa into eshunyayelwayo, waphenduka, wabhabhadiswa emanzini nakumoya noma nangomoya, wasuphilela isidlo senkosi. Abonke khona lezi zinto zilula kanjani. So usemtheni womoya kusuka ngaleso sikhathi. Kusuka ngaleso sikhathi umzimba wakho kusawona umzimba wakho sekumzimba oyithempeli lika moya ongcwele likaNkulunkulu. Bazalwane bami, mawungena ebandleni kwenzakalani? Ibandla linalezi zinto zibizwa ngama-pillars. Chapter 2 sekusenze
sekuverse 42 bengicela sifunde ukuze ningasho ukuthi ngakhuluma ngomuntu ngazangiqeda ngingazange ngikhuluma iBhayibheli kodwa bekukhuluma njengoba njalo asifundeke iverse lika 42 baqinisela njalo sesifunda baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli emhlanganweni ehlekuleni isikwa nasemikhulekweni baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli emhlanganweni ehlekuleni isikwa nasemikhulekweni. Lezi zinto eziwu4 zithathwa njengomgogodla ebandleni noma ekholweni elibhilonga ebandleni lendawo. Now kuthiwa baqinisele, leli gama elithi baqinisele in simple terms esizulwini lisho ukuthi kwangelula. Akekho kumina okufanele angazi ukuthi into enoNkulunkulu phakathi iyalungiswa. Usathana akakulwisela ukuthi uyasonta. Ukulwisela ukuthi uconsent ngesifundiso. Awubazalwane bami. Akhona bangizwayo. Usathana akakulwisela ukuthi uyasonta umnandi esontweni. Uqala ukulwa nawe mayisebona inhliziyo yakhe ibheke ngasesifundisweni sabapostoli. Okuyisifundiso esiphilileyo sika Kristu. Ningizwile bazalwane? Yila-ke usathana esukuma khona. Athi lelikhona kuzoba ingozi. Ngoba selinakekela ukufunda. Ngoba seliyasibona isifundiso sikaKristu liyasihlonipha liphila kuso. Alibonge igama lenkosi. Yila-ke usathana esondela khona. Yini isifundiso sabapostoli? Isifundiso sabapostoli imfundiso kaKristu ayikhuluma esaphila ehamba nabapostoli. Bayibambi njengoba injalo asebeyidlulisela kwabasindiswayo. Isifundiso kaKristu yonke. Lento ethi doctrine into ethi isifundiso. Yini isifundiso egameni elithi doctrine? It is a set of teachings. Amen. Iqoqo lezifundiso eziphuma emlonyeni kaKristu. The doctrine of Christ. That's the doctrine of the apostles. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli awubazalwane. Now kuyingozi babamanje uloku ephinda lento even kuma social media uloku ephinda lento abazalwane ngani bayicapture ngempela emqondweni yabo. Kuyingozi ukuba sebandleni lingafundi. Eshunyayezwa isikhathi. Kuyingozi ukuba sebandleni elingekho rooted and grounded in the word. Eli-inspired nje kuphela elingekho umfundisi ongalinaki indaba ye-instruction. Amen bazalwane. Ngomyalo kaJesu wathi nibafundise ukugcina konke. Ukuthula bazalwane. Asibhalansise into yasendlini kaNkulunkulu. When we are led to preach, let us preach. But we must ground the people of God. Make sure that they are rooted in the word. Ukolose chapter 2 verse 6 and 8. Amen. Ukuzekela kakhulu. Njengokuba senamamukela uKristu. Hambani nikuwo. Nibelieve. Nakhi. Futhi. Bese lithi njengoba unifundisile. Nivame ukubonga. Amen. Hallelujah. UPaulo ethi
chapter number 4 verse number 14 if I'm not mistaken, uthi Timothy unakekela ufunda ume kulezo zinto. U2 Timothy chapter 2 verse number 15 uthi khuthalela ukuziveza uyisisebenzi esingenamahloni esiqaphela nesikwazi ukwaba izwi leqiniso ngokuyikho. Khuthalela ngabantu bakamsulwa ukuthi kumele kube khona i-effort evela ngakithi maqondana nesifundiso. Fanele kube khona i-effort esiyifakayo. Abazalwane makuthiwa kunenkonzo yangoLwesibili ye-Bible study elifika ingcosana. Kuthiwa kunenkonzo yomkhuleko ngoLwesithathu fika ingcosana. Kodwa Sunday igcwele phezulu. So yabona ukuthi ubusonto yibona obusagcwele. Because ukukhonza ngeSunday kuphela kukuhlukanisa phi noConstantine. Phela leli gama lithi Sunday igama elithi Sunday. Usuku lokukhonzwa kwesithixo selanga. It is the day of worshiping the Son God. Now, abangaphuthi ngesonto kodwa baphutha zonke ezinye izinsuku basafona under isithixo selanga. Phela thina sikhonza insuku. Lazibazana nentshati ibaleka kanjani uqaphela isifundiso nokuqaphela izwi kaNkulunkulu. Ngicela sibuke incwadi kaZenzo 17 verse 11. 17 verse 11. Izenzo 17 verse 11. Izenzo 17 verse 11. Izenzo 17 verse 11. Sebethule bazalwane. Labo ke kukhulunywa ngobani makuthiwa labo ke kukhulunywa ngalokho kungaphezulu verse 10 ibandla laseBereya. Makuthiwa labo ke kushiwo ibandla lakuphi eBereya. Okay? Siyazwana bazalwane. Verse 10 yasiveza kukhulunywa